Sanibonani, welcome back to my channel. Welcome back to Umkosi Nophilile. Ngiyabonga kakhulu for joining me. Ungakhohlwa ukuthi subscribe, like video, share video. Mangaba kakwenzi lokho, please subscribe. Nokuthi like kubalekile ukuthi enye nenye video oyibukayo uyilike. Kuyasiza kakhulu ukuthi sikhulise channel ngokwabuka ama-ads. Ungakhohlwa ukuthi wayeke adlale ungazi wawaskipa into ezikanjalo guys. Siyabonga kakhulu ukuthi nisize sikwazi ukukhulisa le channel. So kunodaba lapha ngilibonayo guys, ngilibona ka Facebook, ngilibona everywhere abantu bekhala ke ngodaba lasekhosini. Everything is alleged, of course, because I'm reading the story somewhere. Yeah, kuthiwa ke abasakazi bokhozi lapha ke bethukile njengoba kufiwa njalo. Lesi story silapha kayisolezwe bayakhala abantu you guys okudlule emhlabeni kukamama uZanele Mbokazi, may his soul rest in peace. Umama uyadlule emhlabeni emva kokugula you guys, sibonile ukugula kwakhe ukuthi wakugula lapha ngesikhathi on air emsebenzini bamthatha ke bamsesibhedlela into ekanjalo guys. I think ubele engene iphuma ke esibhedlela wazama ukulonkosi yami wagcina ke ehlulekile into ekanjalo. So kuthiwa ke lapha abasakazi bokhozi bethukile kufiwa njalo istory abasibhalela lapha Charles Khuzwayo. Ngiphethe na ikhanda ke esinokuthuka ukuthi ke kwenzekani lo moya omubi kangaka, noma ngabe ukuqondana kwezinto kodwa kuyangithinta ukuthi kwenzakalana, kungani kufiwa kulandelwana. Ukhulume kanje kumsakazo wokhozi FM uphindile P phewa emva kokudlula ke emhlabeni kukaza kwabo umama uZanele Mbokazi Nkambule ena 52 esibhedlela saseThekwini Parklands ngezintathakuza zangomsombuluko. So ke uPhindi osakaza uhlelo lwangezintathaku sakhe ulibo lokuqala uthe ubona kufanele kukhulekwe ngempela ukuze kuvalwe uma kuumoya omubi nesandla esibi sikaSathane ngaphandle uma ehlela ke kukaNkulunkulu. Bathi ngempela sidinga imikhuleko. Ukhuluma kanjena nje uPhindi eminyakeni emithathu ukufa kubukeka kudla esilaza nama wow, kudla silaza nafumuka kulomsakazo guys. Likhumbule phela ngene emzulu ngizama ngakho konke kusemadleni ukufunda into ezwakalayo. Asibuyele emva kuthiwa ukhuluma kanjena kuPhindi eminyakeni emithathu ukufa kubukeka kudla silaza ke nafumuka kulomsakazo oqenqeleza phambili eAfrika namaphethelo Tincimi alarm yami. So ke futhi olele isibili emhlabeni jikelele ngabalaleli abacela ke ku 8 million njengoba ke sekuhambe ke emhlabeni abasakazi abahlanu esikhathini esifishane. Wow. So ke bayakhala lapha na you guys ukuthi bayaphela abantu wow. So kuqale kwadlula emhlabeni owayefunda izindaba futhi ebambe iqhaza ohlelweni lomculo wamaZion uSicelo uMbishop Mbokazi ngoJune 10 2022 emva kokungena ke ephuma esibhedlela. Ngiyacabanga isithombe sakhe lisana basibeke lapha you guys bathi ubaba uSicelo Mbokazi. And then ngawo lo nyaka bathi abalaleli balomsakazo besophe emoyeni ukufa kwaphinde kwanyonyobela ubongani iqhawe Mavuso wayena 46 ngoSeptember 27 2022. uMavuso wayethula uhlelo lwezingxoxo ezangempela sonto nange lapha ubongani Mavuso kuthe enyaka enye esesiqhubela sakusha ku2023 kwabuye futhi ukufa kwagadla lapha uIvan Sihlophe wayena 43 mhla kaNovember 10. Siyambona uIvan Sihlophe lephiyana esithombeni. Then uSihlophe ke washonela esibhedlela emva kokuphuthunyiswa khona kulandela ukuhlaselwa isifo sohlangothi. Yize uSihlophe wazakhela ke ugazi ngokwethula izinhlelo zezenkolo nezemidlalo kodwa washona esebambe iqhaza ezinhlelweni zezemfundo. Kutheke lo nyaka usanda kuqala kwabuye futhi ukufa kwagadla lapha nako besakaza uhlelo lomculo kaMaskandi uSigiya ngengoma ubheka bakubo Prince BK Mchunu wayena 45 ngoMarch 12 ubingelela Mpanza owenza uSigiya ngengoma ovele washaya ke umthandazo omncane wathi ingenelela uNkulunkulu ophilayo kunesithombe lapha sika Bhuti ubheka abakubo Prince BK Mchunu enyakukhumbula ukudlula emhlabeni ka Bhuti BK Mchunu guys. Nabalaleli balomsakazo bahambeke emazwini ekaPhindi ezinkundleni zokuxhumana ngalomkhokha
baxanise okhosini. Omunye wabo uphindi Malindisa uthe asikapholi nakahle ngobheka Mchunu ebesimkhonzile sekuhamba omunye namhlanje. uTim Dlongo uthe ukhozi seludinga abefundisi abanamandla bake bafike bakhuleke ngeke unyaka nonyaka kuyangcwatshwa. Kuyinto ebuhlungu kanjani guys? Kungcwatshwa njalo ukhosini shame. Uphindi phi uthe okumphathe kabuhlungu kakhulu ukuthi ubezitshela ukuthi kuzoba Ngozi Makhaza kanti ke ukhukho selumuka nomoya. Uthe akazi uzokwazi yini ukuyosebenza ngoba inhliziyo yakhe ibuhlungu ngozanele ngenxa yeqhaza libambe empumelelweni yakhe ngama SABC Crown Gospel Awards. Umphathi wokhozi FM uSibonga Ingcobo ubonge kakhulu abalaleli bokhozi FM ngokuthandazela uZanele kusukela aqala ukugula kwaze senxuso ukuba ke ekududuze umndeni wakaNkambule nowakambokazi ngokubehlele. Uthe wonke umndeni walomsakazi udabukile inhliziyo ziyopha ngenxa yokudlula emhlabeni kwakhe kwalenqalabutho. Isona story abasibhale lapha na you guys kuthiwa ke bayakhala abasakazi bokhozi you guys sebehlalele evalweni you guys bathi kudingeka umthandazo lapha nokhosini. Ukhumbula kumino shoyo lesi story ngiyazi ukuthi sometimes kuma comment section kunokuthi abantu beze bezothi hey wena nje ngazosibiza ngezinje njalo kuma comment section you guys. It's a story, okay? It's a story esikhona lapha na uzwile nawe bethi uphindi phi uthe bayakhala ukuthi bacela imthandazo lapha nokhosini you guys nxa ukuthi abasakazi bayadlula njalo ngonyaka kuyangcwatshwa bebengakapholi ngokudlula emhlabeni kaBhuti BK Mchunu. Manje sekuhambeke umama uZanele Mbokazi. Khumbula kubaliwe abanye bahamba before into ekanjalo ka sengathi kungaqinwa emthandazweni. Iyadingeka ngempela imthandazo you guys. Umthandazo uyaphilisa, umthandazo uyasendisa. May umama uZanele Mbokazi rest in peace. Kwazi kubuhlungu kubantu abaningi you guys. Kubuhlungu umama uZanele Mbokazi, she was, I don't know what to say you guys. Yes, ukuthi nabo bathi bazubuhlungu kakhulu ngoba bebaphethe lapha neokhosini something like that. She was a legendary host lapha neokhosini. So yeah man you guys bayadabukile abantu sebecela imthandazo ukuthi njalo Nkosi yami okhosini njalo ngonyaka siyangcwaba sicela imthandazo ukuze lo moya uxoshwe. Mangabe ngokaNkulunkulu nakhona kucela kuNkulunkulu ukuthi awu baba ngabe senzeni into ikanjalo you guys. Ke angazi your thoughts on the comment section. Ushuvo lwakho ungathi uphilile uthe ishuvo lwakho ulike ivideo subscribe ushare bese siyabonana futhi kwenye elandelayo sizoxoxa ke ka comment section. Love you all, bye.